Wemadodana, sizodinga iy'mpendulo-ke la zemibuzo yonke esizonibuza yona. Angikusho lokhu okokuqala nje. Sesinibona seninethezeke kakhulu lapha ekhaya kulamagceke. Sibe singanazi nanokunazi. Ngakho siyafisa ukunazi ukuthi ningobani, bakwabani, nifunani la futhi nivelaphi. Yini le eniletha la emagcekeni obukhosi bakoManzini, inkosi engwayo ekubeni singanazi. Anichaze nje impela sizwe. Enkulu inhlonipho baba. Ngiyabona ukuthi obaba bashaqekile. Lezi nsizwa ongihamba nazo zingezasekhaya. Enye yazo-ke isilibaziseke ngaphandle. Nazi insizwa zala ekhaya ebukhosini bakaZulu. Igama mina nginguphinda ngene ngowakaZulu. Inkaba yami yakhona la ekhaya. Hayi, wemama. Nimuzwe umfana uthini? Umfana lo uthi umuntu akazungu uphinde angene. Hayibo. Lo andela kwelamathonga nonina. Kanjani? Hayi. Indidake le ndaba ukuthi ngempela wena uphinde angene. Hayi, ungakholwa kukholwa ke mina kuyasidida ke lokho. Uthini owakho umbono ngempela makunjena ntombi? Hayi. Lena njengoba nisho balingani iyadida. Kodwa socela nalezi nyane. Hayi. Likagwabeni. Like liphume la ngaphandle lisicelele umakhanyile lisiphathele nalo ucansi ukuze kube uye osihlahlulela kahle nendaba. Izinyane kancane nkosi yami. Cela usibizele umakhanyile. Sizwe sakwaZungu, ngiyezwa ukuthi niyangicela. Kanti-ke nodaba eningicelela lona ngiyalazi. Ngifuna ukuthi ningilalelisise kahle, ningizwe. Nina abantwana bakwaZungu, kudala emandulo amakhosi akwaZungu ayefaka uphawu la ngemuva emhlane. Niyangizwa? Hayi, siyezwa, siyezwa. Angazi noma niyakwazi lokho. Siyakwazi, siyakwazi. Ngifuna ningivumele phela kungabe ukuthi sengiqamba amanga. Hayi, sinjalo, sinjalo. Manje njengoba babefaka lolu phawu lolu phawu laliyinkomba yokuthi laba abasebukhosini. Niyangizwa? Manje ke nawo amazinyane lawa womabili analo lolu phawu lolu. Kuwukuthi phela manje ngoba phela sebebadala alisaveli kahle. Alisaveli kahle. Kepha-ke bengizocela kunina bantu bakwaZungu ukuthi ningivumele nina bosengwayo ukuthi ke ngizame ke ngithole futhi leli phawu ngikwazi ukuthi ngiliveze emhlane yabo laba bobabili. Angibonge ke. Ngizocela ukuthi ke iy'nsana zombili lezi ngethole iy'gcansi ke zithi ukulala khona khona la phansi ke sikwazi ukuthi ke siyihlolisise kahle le nto ke siyifune size siyithole ukuthi ngampela ngampela ngabe izinyane leli elithi liwuphindangene liyilo yini. Ngoba uma kuwukuthi awuveli lo mugqa kuyena, lokho kuyobe sekukhomba ukuthi akusiye owala phakathi koZungu. Angazi noma niyangizwa yini. Ngizocela ukuthi-ke ke sithole icansi-ke eke belale. Ningiphe namanzi nje ngebhakejana. Ke sizame nje ukuthi ke siyifune le nto ngoba vele hhayi amanzi amancane. Ngiyakubongela-ke Nomathemba ukuthi ugcine utholile ithuba lokuba umnakwethu. Nami ngiyabonga mnakwethu ukuthi sigcine sihlangene. Ngiyabona nje ukuthi umyeni wami ukuphethe kahle. Umyeni wakho? Hawu yebo, kanti awukholwa yini? Hey, angikwa ndawonye. Nalokho ngikuzwa ngawe njengoba ngabona ngawe ukuthi besikwebhana. Yazini, mina nginankinga nawe. Uwena okunye.